Let me take this opportunity ekuseni kuyi-Monday. It's a brand new day, it's a brand new week. Lusha luhle lolusuku. UNkulunkulu usiphe another chance yokuphila. Remember, we are serving uNkulunkulu we-second chance. Maybe izinto azenzekanga yesterday. Maybe izinto azenzekanga last year. Kodwa uNkulunkulu ke Modimo wa second chance. Ungalahleli ithawuli, ungagive up. Ngiyabingelela ke ekuseni kulolu suku, ngibingelela umlaleli olalele endaweni yaseThwathwe, eDaveyton, Ekurhuleni, kuyo yonke indawo lapho leli phimbo lifinyelela khona. Kingdom greetings, be thou greeted in Jesus a mighty name. Namhlanje ngithanda nje iviki saqala sinaka indaba yamandla, ngoba uyawadinga amandla endleleni. Sithe ukuphila komuntu luhambo, ukuphila kwethu yi-journey, sisendleleni. Endleleni sidinga amandla. Abantu bayawafisa amandla, abantu bayawafuna amandla, abantu bayawalangazelela amandla, but what is more important is the source yamandla. Ufuna amandla, but isource ithini? Isource yamandla ingubani? Ukhona uThixo, isource yamandla, onguNkulunkulu mnini mandla onke. Ekuseni ke ngifuna sinake amandla. Ikhona iseye engivama ukuyisho ethi, mlalelo lalele, remember, uma elifini usufune wafuna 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 wangafumani, cela namhlanje ukukutshela, yeka ukufuna. Maybe lento ifunayo ikuwe, mhlawumbi lento ifunayo ikuwe. Baningi kabi abantu abavuka ekuseni beyofuna umsebenzi, bafune bafune, abawutholi, kodwa iqiniso lithi umsebenzi ukuye, umsebenzi unguye. Namhlanje ngicela wenze i-introspection, ingathi kanti ufuna into ekuwe. Ungalenzi iphutha lokufuna kakhulu kanti ufuna vele indaba ekuwe. Kafishane sisezoya emthandazweni, sisezoya emthandazweni. Ngicela amandla engithanda ukuthi siwanake today siwathole from the book of Proverbs, Diketso, incwadi yeZaga, chapter 18. So thatha ivesi elilodwa, u20, uverse 821, ithi ukufa nokuphila kusemandleni olimi. Cela ukuthi sikhulume ngepower of tongue. Ilimi lakho is one of the smallest organ, kodwa liyakwazi ilimi to move mountains, liyakwazi ilimi lakho to open closed doors, kuya ngokuthi ulusebenzisa kanjani. The power of the tongue, amandla okuphila aselimini lakho, kwi-utterance. What do you utter? Uthini ngomlomo wakho? Abanye abantu badepende ekutheni abantu bathini ngabo, kodwa bona basho lutho ngomlomo wabo phezu kwempilo yabo. Remember, you are a prophet of your own. Akekho umprofeti ongaphezu kwakho. Ukhuluma uthini ngolwimi lakho? Vula izinto ngolimi lakho, prophesy ngolimi lakho. Remember, to prophesy is not to go and tell people ngama-ID wabo nama-address. To prophesy is to speak upon your life, speak upon your marriage, speak upon your work, speak upon your family. Khuluma ukuphila, dala izinto ezingekho zibekho ngolimi lakho. Declare, yenza ama-declaration that I am the winner, I am the conqueror this year, I am gonna achieve this. Say it wena ngokwakho. Amandla olimi lakho, the power yokufa neyokuphila is upon your tongue. Ukhuluma uthini 2026? Ukhuluma kuleli viki lisaqala. It's a brand new day, it's a Monday. Kuleli viki, have you ever blessed you since uvukile ekuseni? Yisho izinto ofuna ukuzibona zisenzeka, declare them. The power of the tongue, amandla aselimini lakho. Yazi ukuthini? Nabantu ababhizi ngempilo yakho, abaruna impilo yakho, abamosha impilo yakho. Abathakathi impilo yakho abayithakathi bethulile, bayakhuluma wena uthulile, bayakhuluma wena uthulile. Hey sihlobo sami, remember, words are spiritual. Words are spiritual. Izinto, amabhadi, iqalekiso ezakhulunywa phezu kwempilo yakho, phezu komndeni wakho, phezu kwe-relationship yakho, phezu kwefamily, phezu kwengane zakho, phezu kwefinance yakho, zakhulunywa kwi-platform yobumnyama. Now if you want to remove, to uproot those things, counter ngamazwi, say words. Now release amazwi okuphila. Amandla okuphila nawo kufa aselwimini lakho. Ekuseni sisezokhuleka. Father, here we are. Father, here we stand. Yes, Father, we are not worthy to stand. We are not worthy to enter your gates due to our mistakes, due to our iniquities, due to our wrongdoings, due to our sins. Kodwa singasuka siyephi, Nkulunkulu? Siza kuwe ekuseni, iviki lisaqala. Nangu umlaleli olalele, busisa Nkulunkulu loya mlaleli, busisa loya mndeni, busisa leliya khaya, busisa loya mshado, busisa leya family. Uyazazi izidingo zalamakhaya, uyazazi izidingo zabantu bakho ezindleleni, Nkulunkulu, zezwe, i-country yonke, i-region yonke, i-province yonke, iGauteng, lapho leli phimbo lifinyelela khona. Busisa Nkulunkulu konke, bese usinikeza amandla okudeclara izinto esifuna ukuzi-achieve. Siyabonga ukukhunjuzwa ukuthi ulimi lethu luphethe amandla e-success, ulimi lethu luphethe amandla empumelelo yethu. Sibongile-ke Nkulunkulu, dala-ke konke lokhu, wenzele nje ubone ubuhle begama lakho nobuhle bezwi lakho. Ekugcineni, Father, we say may the grace of our Lord Jesus Christ, the love of God, the fellowship of the Holy Spirit may rest and abide with us now and forevermore. Amen. Shalom.